Alicaci ikusasa lika Zandile Gumede njengelunga lesishayamthetho saKwaZulu Natal. Lokhu kuza ngemva kokuthi isigungu esibhekele ukusebenza kwe-ANC sibize izikhulu zeqembu esifundazweni ukuzocacisa ngesinqumo sabo sokufungisa njengelungu lesishayamthetho phezu kokuba ethinteka emacaleni enkohlakalo. Isekela likanobhala jikelele kwi-ANC uJesu Duarte uthi isigungu esiphezulu eqenjini yiso esizophuma nezwi elingujuqu ekutheni uGumede uyasuswa noma uyaqhubeka nokuba yilunga lesishayamthetho. The NEC will discuss it very thoroughly, and whatever the outcome is, we hope that people will live with that outcome, and it might not be a good outcome, it might be a very positive outcome, but it will be a balanced one. Kuze kube manje izikhulu eziphezulu esifundazweni ziyahluleka ukuchazela leli komiti lesigungu esiphezulu kwi-ANC ukuthi kungani uGumede afungiswa njengelunga lesishayamthetho. Isigungu esiphezulu senhlangano ebusayo i-ANC ngalempela sonto izothatha isinqumo ngekusasa laZandile Gumede ukuthi uyayekiswa ukuba ilunga lesishayamthetho saKwaZulu Natal, yebo noma cha. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC eGoli.